Mbukeli, ngikubingelele kuzo zonke indawo lapho khona kufinela khona lolo hlelo igama lami ngingusithembiso ngwakadlozi. Ngicela amaqala ukuvashela i-channel cofa subscribe ebese phinde futhi uthokozele le video. Wembukeli, iphethe kabi inxabano ezinsizwe ezimbili kuphuma isidumbe ebhishi lisemhlanga namuhla ekseni. Ngokusho kwabezimo eziphuthumayo kuthiwa bekungabo 10:44 ekseni namuhla ngesikhathi kubonakala ababili bexabana. Oyedwa kwabo ukhiphe isibhamu i9 wadubula umufi esinyeni. Abezimo eziphuthumayo bafika endaweni yesigameko bathola ukuthi umgilwa umelwe inhliziyo ngemuva kokudutshulwa. Yize enikezwe usizo oluphuthumayo isimo sakhe besisibi kakhulu waphangalala khona lapho, kusho uSean Herbst okhulumela abeneke 911. Uqhubeke wathi amaphoyisa ayaphenya ngokholela kulesi sigameko. Mbukeli, ngicela ubeke uvo lakho ku-comment section melana nalolu daba olubuhlungu kangaka. Ngizokubona kwenye ividiyo elandelayo, sale kahle.